Nginabendlondlo enopha ekhanda ngibingelela igama uXolani Pastor Weningi. Sibuya nayo ingosi yamaphupho kwi-channel yithi channel engunqa phambili ekulethela amaphupho nama-interpretations. Ngaphambi ngiqhubeka nginxuse ukuthi uma unesifiso interpret iphupho, the best you can do ukuthi ube detailed, more detailed iphupho lakho. Ngizokwenza isibonelo ukuthi ukuphi imoto, it's very imperative ukuthi uchaze ukuthi imoto okuyiphupha, was it a private car or a public car where you driving or drive omunye umuntu, ibimile or ibihamba emgwaqeni oyitharodo, ibihamba kumgwaqo ogravel, ibigijima or ibihamba kancane, ibihamba iphaphalaza noma ishayisile. Uma bibhakile bibhake esigangeni, bibhake endaweni enjani, yabo, and even the emotions, were you happy during that trip if bihamba, or were you scared, bekunjani, nanokuthi umbala wayo unjani leyo moto leyo, ibovu, emhlophe, ihlaza. Lokho kwenza ukuthi ube lula ukuthi umuntu elichaze iphupho ngoba usuke ubeke ama details amaningi. Kufana nomuntu ozothi mhlawumbe uthi ngiphuphe ingane, uphupha ingane nako ungacabanga ukuthi ngeke uthi usho ukuthini uphupha ingane, ufuna ukuchaza ukuthi ingane ukuthi uyitethile, kade uyiphethe, kade uyigodlile, kade uyincelisa, kade uyifunza, kade uyenza lengane, bikhala bijabulile, wena ubujabulile ukuthi ube nalengane, ubuthukile. Lezo zimo lezo wenza ukuthi ube lula ukuchaza ungathi kusho ukuthini ingane, yabo. Okay, asijule asingene sigqile ngoba amaphupho esikulethela wona amaphupho athinta ibhasi kuphela, ukuthi ibhasi nangu umuntu ethi ngiphupha ukugijimisa ibhasi noma ukugijima kwebhasi ingathi liyamshiya ibhasi. Lokho ngasho intshisekelo yokuzama ukushintsha izimo oyishaya ngazo office obone ngathi wayishiye empilweni wangazenza, kunezinto ukuthi awuzenzanga empilweni so ufuna ukuzenza manje, futhi nalomuzi ukuthi mhlawumbe uphelelwa isikhathi and awukwazi ukuthi u-catch up noma usibambe isikhathi. Kungenzeka ukuthi yabo yonke into yenza empilweni ubone ngathi ayikho enough and uhlezi uyishaya ngalo empilweni. Sikhulume ngomuntu othi uphupha elinde ibhasi stopini, nalo le phupho leli lingaba ke nama-meaning ahlukahlukene ngani yakwethu, kodwa ke i-meaning yokuqala asikhulume ngomuntu ngothando. Uma kuziwa kwezothando lingasho ukuthi uMrs Right, uMr Right usengafiki, usalinde uMr Right, usalinde uMrs Right, usalinde umaqondana, usalinde umuntu wakho lo onguyena yena, ubambo lwakho. Kungenzeka usuchithe impilo yakho yonke ulindele umuntu loyo owumaqondana, ulindele ubambo lwakho, kodwa izinto azihlangani. Uma kuziwa kwempilo lingasho ukuthi ulindele amathuba athile ukuze ukwazi ukuveza ikhono noma italenti lakho, futhi kungasho ukuthi kunento okude kuyona kodwa akekho umuntu okunikeza ithuba ne-chance yokwazi ukuthi nawe uqame. Nangomuntu ephupha egibele ibhasi, ukuphupha ugibela ibhasi kusho nje impilo yakho. Kungenzeka uzizwa noma unomuzwa wokuthi kuselibanga elide usafuna ukuhamba empilweni, kodwa izinto zibuka zihamba ngolonwabo noma zihamba ngolofudu ukuze ekutheni uzifinyelele noma ube nenqubekela phambili ufike la ufuna khona empilweni. Asikhulume ngomuntu ophupha eshayela eceleni kwebhasi. Lokho kungasho ukuthi unokwesaba abanye abantu, kungasho ukuthi uhlezi unomuzwa wokwesaba abanye abantu ukuthi bakhulu kunawe noma babalekile ukwendlula wena, babalekile kunawe, yabo. So lokho kwenza ukuthi ube namanzi emadolweni. Asikhulume la ngomuntu ophupha eshayela ibhasi. Lokhu kungaba uphawu lokuthi unomuzwa wokuthi unikezwe irresponsibility enkulu. Kungasho ukuthi empilweni kunomuntu okunikeze irresponsibility ongafuni uyimess up. Kungasho futhi ukuthi kungaba umsebenzi, kungaba into zomunye umuntu eyithize or izinto eyithize ethi ayihambisani naloko engikubalayo,
kodwa ungafuni ukuthi uzimesabe. Kungasho-ke ukuthi une-fear yokuthi ungenzeka ube ne-miss noma-ke wenze njani umesabe that responsibility that is being entrusted kuwena. Sikhuluma ngomuntu ophupha ibhasi lemendleleni yakhe. Leli-ke uphawu lwey'nkinga, uphawu lama-problems, lama-obstacles ame endleleni yakho. Ley'nkinga lezi inkinga ezivimba ukuthi ukwazi ukufeza amaphupho nokufeza amagoli noma ukwenza izinto oy'fisayo empilweni. Kungenzeka amathuba athile empilweni nawo ohlulekayo ukuthi uwafeze ngenxa yezinto ey'thize empilweni ezikuvimbelayo. Futhi lokhu kungaba impilo noma inkinga ey'thinta impilo yakho noma uzama kangakanani ukuyixazulula kodwa kuba nzima ukuthi ube nesixazululo. Sikhulume ngomuntu ophupha esebhasini kodwa enomunye umuntu. Lokhu kungaba uphawu lothando onalo ngaloyo muntu loyo. Lo muntu lo ngaba umuntu obalekile empilweni yakho. Lo muntu lo ngaba umuntu ofisa ukuchitha naye impilo yakho yonke. Kungaba umuntu ongumlingani wakho, kungaba umuntu omngani wakho, kodwa omkhathalele kakhulu. Awuphupheke nangumuntu ethi uphupha ngihle ebhasini, uphupha ngidilile ebhasini. Iphupho leli lisho ukuthi-ke unesifiso sokushintsha izinto empilweni yakho, unesifiso sokushintsha izinto empilweni, izinto azihambe ngendlela ofisa ngayo noma okade ngicabanga ngayo, lokhu kubangela-ke i-stress, kukufaka ngaphansi kwencindezi noma kungasho ukuthi kunezinto ezingahambi kahle awazi ukuthi ungasishintsha kanjani. Uyabona ukuthi no, kahle ukushintsha kwezinto into engenzeka kalula, yabo? Kodwa kunzima ukuthi kube kanjalo. Nangoba umuntu ethi uphupha uwa ebhasini, uma uphupha uwa ebhasini lokhu kungasho ukuthi umuntu osabayo ukuba attached komunye umuntu. Ungenzeka unomuntu uyambona lo muntu u-right, lo muntu uyamthanda, lo muntu uyafisa ukuba naye, kodwa kube lento ekuvimbayo ekutheni ube committed kulowo muntu loyo. Njengoba isayina relationship, abantu abaningi uthola ukuthi babe betrayed kuma-relationship esikhathini esendlule. So kuba nzima ungena kwenye relationship athembe lowo muntu loyo. So lento le lingasho ukuthi mhlawumbe umuntu onjalo osekunzima ukuthemba omunye umuntu ngenxa ye-past experience yakho. So sekunzima ukuthi ungamthemba omunye umuntu. Noma ngabe uyabona ukuthi uyamthanda noma ngabe uyabona ukuthi right, but lelo ukuthi what if lo muntu lona uzophinda angile. Nangomuntu ethi uphupha usebhasini, kodwa kunabantu abaningi. Lolu uphawu lwabantu abasempilweni yakho ababanga isicefe, ababanga isicasucasu, abantu njalo abenza ukuthi njalo uhambe lokhu ujeqeza emumva, abantu ababangela isicefe nesicobecebo, abantu aba-interfere ey'ndabeni zakho, not abantu aba-intervenayo, abantu aba-interfere kuma-personal life wakho. Nangoba umuntu uphupha usebhasini uyedwa qoba inkomo idla yodwa ebhasini. Lokhu ngasho ngaba uphawu lokhu umuntu osabayo ukuthi abantu osondelene nabo bantu bakujikele. Uyasaba ukuthi abangani bakho bazokulahla, uyasaba ukuthi umndeni noma lo mndeni azokuhlamuka, ugcine usuwedwa, ugcine usuyinkomo edla yodwa. Leli uphupho elisho lokho. Asibambe la okwamanje amaphupho athinta ibhasi. Sizoqhubeka silethile amanye amaphupho. Yona ngithanda ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukutshela abanye abantu, ungakhohlwa nokubuza imibuzo nokukhomenta nje, nokutshela abanye abantu nge-channel kuyoba isibusiso kuthina. Kuyawenza umehluko nje kakhulu. Oyifisela kona nathi sithe ngathi uNkulunkulu whatever journey onayo ohambayo engathi ngabe impumelelo, whatever opportunities owalangazelela engathi uNkulunkulu angasondeza kuwena uphumelele. Ungakhohlwa-ke nanokuthi-ke lithandaze bakwethu. Uma ukuthi umuntu othandaza uthandaza, uma ukuthi umuntu ophahlayo uphahle, ukuze izinto uma siphila nje sisempini la khona sibhekene nezimpi ey'hlukahlukene ey'dinga ukuthi uphahle, ey'dinga ukuthi uthandaze, ey'dinga ukuthi ube na-something oyenzayo spiritual ezokwazi ukuthi ikilwe izimpi zakho on a spiritual level. Mina ngithi ngiyabonga, bayadanga.